Andithi uvile i-DNA test ithi andinguye utatakho. Imaka usho. Wena yima ukubona manje lokho. Buka nje kuyimanje ukhuluma isiXhosa. Mina isiXhosa ngisazi ngisho ukusazi. Ndikwethini? Uthetha ngantoni? Ngithi wena wazi bama red flags. Hey, hey, sundiphambanela wena kwethini, sundiphambanela. I-DNA test ithi awunguye umntanam. Kuyashisa la. Ubhatale yonke le mali bendikukhulisa ngayo ndikondla apha. Mina angikucelanga ukuthi ungondle. Uwena wangisukela wangondla ngingashongo lutho. Bye bye. Ah, shisa ke Maxwell. Hey, uShepherd. Iyo. Kanti nibangakhi kuleli khanda lakho? Well, at least alikho likhulu for nothing, eh? Ngizokuqhumisa ngempama mahe uyezwa? Hayi hayi hayi. Akungaqhunyiswa mina, akuqhunyiswe uCricket. Ha, shisa phela Sharon. Hey, uShepherd. Oh, okay. Hawu, kwangaqhuma pho. Linda. Awumeke. Uba umakhosi uma ugqoke iy'ngubo zomngoma. Ube uMaxwell uma ugqoke ikepisi lamanika. Uba uShepherd makwenze njani? Ngiphuza amaphilisi. Oh. Hayi, ayishaya ngathi ayishaya ngale nto. Hey. Hey, uzwile ukuthi my friend bamngenele ekuseni bathatha imali yakhe. Futhi, Yey. hey, shuthi bayaqoqa labafana. No, noZondi naye bamgqekezele. Yo, yabona selokhu wahamba uDlamini. Izinto zimabheketwana. Hayi. Hayi. Ah, ayishanga lento. Ah, letha la ngushisele. Akho mehluko ozowenza la. I think imanzi lento. Ah, hayi letha letha. Mahewu. Yini lethi? Kodwa bengishilo ngase kuzoqhuma. Fusek. Okay. Yes, yes. Umuntu uphila lebhojozi manje. Uyazi nje uma unganaso isibhamu usufana nenyoni. Ha? So ucabanga ukuthi kuba nesibhamu ngingasiza? Yeah. Awu awu awu. Awudlala Hewzi. Hayi hayi goduka Hewzi. Hey. Uplastic wani lo? Awu, udoti lo. Ungazidubula uplastic. Hey abantu bagangile. Ungaze uzitshele ukuthi udoti kanti umuntu. Awuyeke ngizowuthatha. Hawu, uzwakala usinda unento eyibolile ngiyacabanga. Uyeke ngizowuthatha mase ngibuye. Hayi asawu. Yo, ishe konakala. Kanti uDlamini wayeyifihlephi lento? Eh? Hayi. Now I'm King Hewzi. So vele uzoyithatha every month le rent. Usukubuza umsangano wena. Hayi, mina sengiqala ukukhathala manje ukondla indoda endala engafuni ukusebenza. Usuwusanganela wemahewu. Siyezwana. Umuntu awusafuna ukukhokha lento la. Phuma uhambe la. Izwa nje ukhuluma kanjani nami ngibe ngikondla. Uthini wamahewu? Uyazi so mina nginyuse lento ngempela ngoyisilimi. Angithi-ke ila ngizobe senkusha yakhona-ke. Hayibo, wamahewu. Kahle bhuti omdala. Ungayenzi leyo. Mahewu ungayenzi leyo. Inkinga ihewini lithatha kancane nina. Ihewu liyahlonishwa. Usuzelani? Hayi, akumele. Pho uthi ubani osuzile yimina? Ah, umoya nje ukuthi pu. Lalela. Sukuma ubaleke njengamanje. Ngibaleke ngiyeke. Amabhodo wami. A heavy man with some power. Bazozwa ngami ke manje le lokishini. Ya, wembhemu. Ubusuwadlile amaphilisi. Mahewu. Ukhuluma nami? Cha, ngithi angibuze phela, ngingaze ngigcine ngiphambanisa amagama. Uyabona wena? Sekusele kangaka ukuthi kushaye. Hayi, woza-ke ngishaye manje. Okay. Sekufike ekugcineni ke manje. We Mahewu, usabisa mina ngepellet gun. Eh? Mahewu mfethu, please mfethu, ungayenzi loo nto mfethu, ungayenzi please mfethu. Inkinga yenu, ihewu nilithatha kancane. Uyakhumbula ungishaya ngempama? Hayi mfethu, kwakungamina mfethu, kwakuwumakhosi. Hey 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 hey, anginandaba mina nalokho. Futhi manje usisakaze ngempama, senoxabana nodwa lapha ekhanda. Yazini futhi, hamba uye laphaya kuloya muzi ogreen. Ufike ucele khona bekuphuzisa amanzi. Go! Hawu mfethu, nginawo nje amanzi la endlini. Hayi. Hayi, sekushoda ungwenya-ke manje. Letha la lokhu. Bex, akusona esami isibhamu esikadlamini. Sekwesabhaksile manje. Bax, uzosola uyezwa. Uthini? Uthi mina ngizosola. Hayi, hayi cha. Cha, ngeke uzusole bengidlala. Futhi uyakhumbula wena ungiqhumisa ngempama. Ngihlangene nalobhululu wakho lo uDlamini. Eh? Enza nje. Akubo wenako futhayo manje. Awu Bex, kwakuyiphutha ngiyaxolisa. Hey, futha. DJ Khaled, another one. Boss. But Bex, mina ngikushaya ngempama eyodwa. Hey, futha. Awu Dlamini mngani wami. Wenzani wena? Mahewu, asona isibhamu sami lesi siphethe uBucks. Wasiza ke wafika. Ngiyazi ukuthi njengoba ufika nje uhambe indlela engaka, uzenza nento edubula kanje, ngeke ukuthi awusiphethe ngisho isibhamu. Lethalana leso siphethe. Mahewu, usudubuleka nganga lesi sibhamu. Hayi mina angikaze ngidubule. Hey. Ngithe letha naleso siphethe. Mahewu, 1.5 ngoba lokho kokuqala kwakuyiphutha. Uya Dlamini. Mfowethu Dlamini. Bengicela ukugoduka. Yo. Dlamini kanti uqehile. Cha. Isibhamu ngangisishiye nezinhlamvu ezimbili. Awumeka ungitshela. Isibhamu sami sifika kanjani ezandleni zikaBucks? Hayi, kusho ukuthi imina owasithatha ngephutha. Ha! Ngithi uyangisha. Kanti ungishayile. Ngiyolala kwakho, asami. Hayi. Ngeke ukwazi ukufika ungishaya ngempama qeda uyolala kwami. Fanele uqale udle. Kunendawo lapha evuliwe edayisa umqhabiso. So, Dlamini, kwenzakalani la ngebhulukwe lakho? Noma i-fashion statement? Hayi hayi hayi, bengidlala bengidlala. Ihewu, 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 lavuka, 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 ihewu. Alarm number 1. Ihewu, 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 lavuka, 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 ihewu. Alarm number 2. Uyabona wemahewu. Malaphinda lakhala leli alarm lakho. Lizobe lingasakhali lodwa. Uzobe usukhala kanye nalo, siyazwana? Mina mahewu angimfuni umfana olalelanga leze lingene ey'ngqeni engathi uwumnenke. Awu, Dlamini, umnenke ulala isikhathi eside. Hawu, umlenke isilima sobuthongo. Into engalala kuze kuphele u-3 years. Dlamini, wawukuzwaphi ukuthi umnenke ulala u-3 years? Noma mhlampe wabuza wona umnenke wakutshela? Wemahewu. Usungibuza ubhontshisi mina, uyazi? Sami sika Maxwell. Hawu, Dlamini, sesizohamba ungasangenzelanga ngisho itiye. Wenzele ubani itiye? Hayi hayi, ngisho ukuthi sesizohamba singasaphuzanga ngisho itiye. Ukhuluma ngetiye nje, mahewu into ozokwenza itiye unazo la endlini? No. Kanti Dlamini, wena what do you bring to the table? Inqindi. I bring inqindi, mahewu. Hayi hayi. Asambe, asambe. Hey, weDlamini, uyakhumbula ukuthi uMaxwell ubuya bomakhosi? Yeah. Hayi, kuthiwa waya-ke esibhedlela, bafe bamnikeza amaphilisi. Hey, ngiyakutshela uma kwaphuza amaphilisi uvele ashintsha bomunye umuntu. Ikhombo 3 in 1. Mahewu wenzani? Uyahleba? Hayi, cha. Ngithi angikwazishe nje izinto ade zenzeka. Useke uyahleba. Ah, okay. Shempe. Awu, Dlamini. Nazo-ke. Cha, ngibonge mfethu ukushesha kwakho ufike. Bengithi ngeke ngikuthole ngathi ngithi ngiyafona mhlawumbe usalele. Hawu phela mina ngiyashesha ukuvuka. Angilali isikhathi esithi ngazi ngumnenke. Lalela ke mfethu, kunosizo engilidingayo la kuwena. Kunendawo engidinga ukukhonjiswa yona ekuthiwa iseBhiliya. La kuthiwa khona inyanga ithenga khona imithi. Kunomuthi engudingayo ekuthiwa udlula behlezi. eBhiliya? Impela. Hayi angiyazi leyo ndawo. Kodwa ke ngiyakwazi kwenza lowo muthi loyo. Unesiqiniseko? Dlamini, musu ungabaza amandla ami. Hayi, ukuthi mfethu inyanga yaseThekwini. Awume ngikhulume noMehle Nkanyama. Wemayo. Kwenzakalani ngoDlamini? Angazi, kodwa ikhona into e-off. La izolakalanga ngisho kwakho ulale lapha kwami. Kuyaxakana mesefuna umuthi oshube kanje. Hayi. Yini kwafika mina nathula. Khuluma mina bavele babuka. Now let's go boost disa konka. Ini kanjani? Awu wenza kanjani? Ini kanjani? Bathi phila kanjani? Nje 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 nje. Dodi muni lweni wenza? Umtshikizo wani lweni wenza? Mese uthi ke fanele ngithembe izangoma zaseThekwini ke zenza lento yenzayo. Lalela ke, Mehle Nkanyamba uzosisendela izinto ezizofanele siyicinge ukuze senze lo muthi. Ngicabanga ukuthi uyena lo. Uyazi singayithola phi lezi zinto? Hawu ubala ngiyazi la singayithola khona. Asambe. Yazi Dlamini, indlovu ayikwazi ukugquma. Wewe Maxwell. Yini le kwenza ucabanga ukuthi fanele ngixoxele leyo ndaba mina? And ubuspecific ukuthi ukhuluma noDlamini. Uthe hey Dlamini, kuthi indlovu ayikwazi ukugquma. Usho umqonde ngqo ey'nhlavini zamehlo. Okusho ukuthi ubukhuluma nami ngqo. Umhloko ngiqondile ngento eshoyo, ha? Cha, ukuthi ngisuke ngabona ugquma ngase ngikhumbula ukuthi indlovu ayikwazi ukugquma. Oh, so mina ngikhumbuza indlovu. Yeah. No, angisho kanjalo. Ukuthi ngisuke ngabona phela ugqoma ngase ngikhumbula le fun fact phela yokuthi indlovu ayikwazi ukugqoma ever since sikhuluma ngama fun fact. Sambi futhi lo nimosha isikhathi la. Kuyasho. So Dlamini, ushaya bani esikaleni? Ngishaya 100. Yo, hayi cishe ulingane naye ingane yendlovu. Ye wena. Uthini? Yazi ngizokufonqa wena. Ngizokufonqoza wena ngoba ungijwayela kabi. Futhi angazi ukuthi ubusayaphi. And kahle kahle kusase early usangajika ubuyele emuva. Awu Dlamini, usukhuluma kanje nami Dlamini, ngoba nakho ungasangidingi Dlamini usulalile nami. Ye wena Slim, akushiwo kanjalo. Akushiwo kanjalo. Angilalanga nawe, ngilale kwakho. Yes, yazi ngifisa kanithulani la nobabili. Akuthi nya size sifike la siya khona. Yes. Asam. We madoda. Siyaphi? Hawu, usephuza amaphilisi, usewusheroni. Hey, uShepherd. Umadoda kwenzakalani la? Dlamini, uyakhumbula ngokutshela ukuthi bamisa esibhedlela bafike bamnika amaphilisi. So uma kwaphuza amaphilisi uyashintsha ngomunye umuntu. Yikho nje engasazi ukuthi kwenzakalani manje. Damn it. Madoda. Ngisanikela eBria ngiyofuna lo muthi. Izobonana ngasekhaya ntambama. Oh, Dlamini, uma usuhamba uyale kugitshelwa khona iy'moto, usuhamba wedwa, uyasishiya manje. Wena. Lo sengimphucile isibhamu sami lesabe kusabisa ngaso. And uyangitshela ukuthi wena uyaxatshelwa la ekhanda, ngazi ukuthi uyikhombo Cambridge, angazi kanjani.